Ngiyabonga mzwethu, ngiyabonga kakhulu information ongithumela yona njengamanje. Ngiyaqinisekisa ukuthi nizohlala phe kwayo. Ensukwini nje ngizobuya kuwe. Yebo baba, ngiyabonga kakhulu benosuku oluhle. Ama-reports abantu besilisa njalo. Kanti yini abantu besilisa babe nonyongaka kubantu besifazane? Kodwa-ke konke lokho sesezandleni zami. Kuphethwe yimi. Ngizoqeda kungekudala. Well. Akunesibindi intombazane yazi. Ngiyathazeka mina mangibona ukuthi naleyo ukuthi ungangichallenge. Ubaba yini la Samson? Ungibona nje ngidiliya ku-jet. Ngiliye lapha e-airport. Ngilanda iFerrari ungibona mina. Isibindi sakho sokungitshela lokho ngumphathi wentsha namhlanje. Angithikho lokho okuzuza emva kokuthi udlale ngabantu besifazane. Emaqede lapho bese uyababulala. Angeke ngize ngigcine lapho. Mhlawumbe nje ayifuna ukuthi mhlawumbe nawe uzosiede isibalo kubo ngaphandle nokuhesitate. Yazi, ngiyasithanda isibindi sakho Samson. Ngoba kule report engiqeda kuyithola njengamanje. Out of all 6 women endaweni yakini, there is one who has been abused due to his sexuality. And wena is suspect kukho konke lokho. Namanje usazophika? Uyabona, you can do whatever you want, kodwa mina engisholo ukuthi engifuna ukwenza ngiyakwenza. Like I did to your parents. Kuba sempama Amalangabi omlilo. uwena wasusa leya msindo. Phezu kwabazali. Kodwa akasekho lapho. Ucabanga ukuthi akusaba sonke. Lento ayikho about ifiye. Lento about ukuthi I do what I want to do whenever I want. And I also do what I want to do. Nesikhathi engihlala naso. Akusumhlaba wakho Samson, umhlaba wethu sonke. Ngalokho sizowalwela amalungelo ethu njengabantu besifazane. Angasidlalweni. Ayike. Sekuyoba kuwe ukuthi uyahlehla okanye ufuna ukungibona ukuthi ikahle kahle. Ngubani? Sekuyoba kuwe nawe ukuthi uyahlehla noma siyaqondana. Ngoba ingqondo ezimbili ayihlali sibene isonto. Sushi. Sengishilo. Say it on. Bring it on. Fucking murder. Umbulali wena. Uyena wasusa lwamlilo. Uyena mhlawumbe nami uzombulala nje. Kodwa ngeke. Angangikhombisa ukuthi ngiyamsaba. Ngizoqondana naye. Ngizombheka ngqo endlabeni zamehlo. Isidlala amadoda thina. Sizodlala ukufa. Inkosi nami. Sekuyikhotha ekhothayo. Eyakhotha ekahle. Samba kanjeni. Yo. Samson uphina sengiyasabela Nkosi. Kim, God. What time? No. Right. No. Yini wakhuluma nje Kim, you wasting my fucking time. hayi. Why Mania? Mania, man. Bethela Mania. Uyazi ukuthi kubalethela umgosi mali. Fucking 2 million. 2 million. Wena labantu abashipwe from India. Mina ngizwa lento eshoyo. No. From India. Yes. Fanele ukuthi uyisothe lento because angikwazi ukulahlekelwa imali engaka. Akuyona benyenzile nalabantu. Mina ngi-expecting ukuthi ishipment yethu izoqhamuka from Brazil. India. So wenzani namandini? Baneshoba labantu laba. Manje ngithebona leyo. No, manje mina ngisho kahle ngathi at least Africa bathola abantu ama-right ezabazokwazi ukuthi singenisele imali. India bahlile mhlawumbe from Brazil mhlawumbe sesiletha kakhulu imali lapho. Mina ngiyazi lenza yazi ngizofonela uRiya mina ukuthi ayisothe yonke le misaka
akasayenzi. Because phela asikwazi ukuthi singokuthi singalahlekelwa imali engaka. No. Iningabe imali esifakile. Yeah, no, kumele ukwenze iplan. Ngubeni wayenza kahle shipment. Wasilethela istaff samantombazana amancane sesiwafunda. Yeah, no. Manje mosungitshela ngamandla mina letho. I'm confused ngiyaxakeka ngempela. Ufanele ukuthi wenze iplan ajikele amandiya. Kufanele ngithi ajikele amandiya tholakala abanye abantu because imali yalahleka like serious. Business lena sidlala. So benzani ngempela? Sidlala sikhambe business. Sikhambe imali. Sidlala. Hey, wangisa. Hayi cha, ngizomthinta uyabona. Alright, Samson. What the fuck man? Kwenzakalani? Hey bo. Hey, amadoda. Hey. Kim. What? Ini. Hayi uya. Kim. Kim kanje uyazi ukuthi amandiya yiwo adeshipile makhini. Yiwo amandiya adeshipile. Bese uthula na 12, you take 800 na 90, nokusenza mina. Abethi uyazi amandiya yiwo ashipile. Uthini? Amana ngizwa. Ngithi mina yebo sithumelele lapha eSouth Africa shipment ayinambe la eMozambique ukuthi ngihlale la. Yebo amandiya yiwo adeshipile ingane na 12 beziyo 200 nje bani ngachaza kimi. Amantombazana sinayiJele bekhuluma kakhulu sawaxosha ebezosibambisa. Hawu. Hey, bantu ochinekele obani lapha ya sizama ukusebenza thina. Nizo ngane zaseBrazil siyithole seyigundiwe bese soyithatha aphi nalezo umdayisela. Hawu. Yebo. Hayi, mfethu yazi. Wacabanga kwendoda siyafika lapha amantombazane lawa aseSouth Sudan la mnyama beyo 150. Bebengeke bewathende la. Ayizothumele khona mfana isitory engiza naso mfana angazi mfana bathi uKhanada noma ubani lapha mfana izinto eziphephezela ubona. Angizokuthumelela. Uqinisele Kim. Ishwapha sa akekho ngathi amandiya neshwapha Kim man. Yebo. Ayizokuthumelela ishipment entsha ngizokhuluma naye umphathi hawu. Yebo amandiya beshipile hawu. Alright Kim. Sure. Shipment kumele futhwe yini izinto. Shipment kumele mafuthele phela. Ngoba bayazi ukuthi amandiya neshwapha. Shipela mina sengiyasebenza ngifuthana namandizi nqa.